Sanibonani bafowethu, ngethemba ukuthi niyaphila, iyaphila nenkabi la. Njengoba nibona ke nje la escreenini kuvela lezi evelayo kusho ukuthi indaba impela ingazo. Sizokwethula ke la into entsha la kule platform le. Sike sawabona ama tutorial akaMaskandi, kodwa ke abafowethu besibonisa ukudlala kwesiginci. Njengoba nibona ke kuvela i-keyboard la, kusho ukuthi ke nami ngizobe process vivaneni lokho engikwaziyo kuMaskandi ekudlalweni, kodwa ke ngizofocusa kakhulu kwi-keyboard. Ngizobe ngidlala nje i-keyboard iyona ngalo lwazi nami oluncane enginalo, engifisa ukuthi ngibonise nani ukuthi mina ngiyenze kanjani. Okay, keyboard ke le sizobe sidlala nje keyboard. Ishuthi ke lento ezayo ngizobe ngafaki kakhulu isiginci, kodwa manje kunesidingo sokuthi ngisifake isiginci lento mhlambe ngihlanganise ndawonye nibone ngizokwenza lokho uma ngabe kufanele ukuthi ngikwenze. Kodwa nje focus kakhulu esekudlaleni kwe-keyboard ngoba sesibona ukuthi abafowethu abanye bagcilela esiginqeni. Lokho kuyinto enhle futhi leyo ukuthi besibonise esiginqeni, nami ngomunye wabafundayo lapha esiginqeni. Kodwa ke manje sizobheka la kwi-keyboard njengoba nibona nje ukuthi into esingayilindelaki kulento ezayo, into ekanje. Ngizobona ukuthi simbambe udlubheke ngemuva bese siza la. Ukuthi singayibamba la ngoba vele siphelile. Engathi ke ungafaka ama-earphones noma ama-headphones khona uzozwa kahle, ngoba efonini kuphuma sekuyimona mhlambe eminye imisindo esithile ugcina ungayizwanga. Kodwa nje into kanjena esiza nayo, hlala nje le channel usubscribe, kusazoba mnandi.